Umholi womkhonto wesizwe uMnumzane Jacob Zuma uthi akukho mphumela okhetho ezomenyezelwa namhlanje ngesonto banezikhalazo ezingakaphendulwa. UZuma ukusho lokhu esithangamini sabezindaba esikhungweni semphumela se-IEC eMidrand eGoli ngoMgqibelo ebusuku. Uthe-ke abafuna ukujaha kodwa bafuna ukunika ithuba ukuze bafake izikhalo zabo. Iqembu lakhe namanye amaqembu angaphezulu ka-20 bakhala ngendlela izinto ezenzeke ngayo ngesikhathi kuqhubeka ukhetho nangesikhathi kubalwa. Uchaza ukuthi bazodinga isikhathi, akukho muntu ozothi nansi imphumela. Uma lokho kwenzeka abantu babobe sebeyachukuluza ngoba bayazi bakhuluma ngani. Abaqageli unethemba lokuthi-ke okunguyena obhekelele lokhu ulalele njengamanje. Ungakayiqali inkinga uma ingekho, nika amaqembu ezepolitiki ithuba lokubeka udaba lwawo, kuchaza uZuma. Uthe inhlangano ebhekelela ukhetho uma bekhuluma ngokuthi kunezinkinga okumele zibhekwe ibanika imizuzu emncane. Akazi ukuthi yikululeko enjani lena ephushwa sengathi sizoboshwa umuntu ukuphoqa ukuthi-ke angene esitokisini akhiye. Uthe akekho umuntu okumele aphoqe ukuthi nayo imiphumela iza ingakashayi emhloleni. Uthe kumele i-IEC bagculise ukuthi izinto ezenzeke ngendlela efanele yini. Akujahe lutho, ngeke kufe umuntu uma imiphumela engakakhishwa kusasa, esho usuku namhlanje kujwaheni kati ebuza laphana. Sichaza ukuthi sebabekezele kakhulu izinto zenzeka ngisho abantu benza ubugebengu ababoshwa. Akukho umuntu ozomemezela kusasa ngaphandle uma bebengasebenzi nabo abakwazi ukuba uNdlovu kayiphikiswa. Kodwa manjalo umengameli uMnumzane Cyril Ramaphosa sekuqinisekisiwe ukuthi-ke uzowethula inkulumo emcimbini wokwemenyezelwa kwemiphumela namhlanje ngesonto. Ngenza kwethu izona ezihamba phambili ezithinta udaba lokubalwa kwamavoti kwa-IEC ukuthi iqembu i-MK kanye namanye amaqembu angu-20 abagculisekisile ngemiphumela laphana nezinto ebezenzeka. Basanezikhalazo impela eziningi kakhulu okusamele ziphendula. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlala comment section ungitshela ukuthi wena mhlawumbe kuthina kwakho ukucabanga ngalolu daba. From ila sibona amagumede nganza kwethu ngiphuma njena, kodwa-ke ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi ngiyocosha ezinye bese ngizonithi fahla ngesihamba phambili. Ukusubscribe, ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.